Mzala. Ukahle mzala? Mzala madoda. Uyaphila kodwa mzala. Lalela mzala, lalela mzala. Hey, ngiyezwa kuthiwa zawushaya lapha mzala kanxumalo mzala. Hey mzala. Hey. Lalela mzala, lalela. Imfihlo yami nawe ke mzala, lalela. Ngizofika mzala, ngifuna ukufika ngidlele yansudi uyayikhumbula? Awuze mzala madoda. Ya mzala, imfihlo yami nawe mzala, ngizofika. Lalela mzala, lalela. Awusho mzala, usengakanani uNomalanga ngomzimba mzala? Hayi mzala, lalela mzala, ngifuna ukumsikela ingubo mzala, ngithi mangifika nje mzala kube yisurprise. Ya mzala, ngizofika mzala, ngibe nginikeza yena uqobo, ngifuna kusifike naye kubuke mina naye mzala. Uyena mzala. Uyena mzala mzala. Uyashada. Kulungile mzala, kulungile mzala. Ngiyabonga mzala. Kulungile mzala.